Indaba ze-1KZNTV zifunda uphilano kaCebekhulu sinamukele nazi ehamba phambili namuhla. Umengameli uhlole umonakalo Kwelikamthaniya. Indida ngengane etholakale isishonile. Kanti sinde ngokulambisa isaguga. Umengameli wakuleli uCyril Ramaphosa uhambele kwindawo ezakhele itheku ukuzohlola umonakalo odalwe izimvula. Ekhuluma ngesikhathi ehambela umndeni wakwaSokhela okushone kuona abantwana abane ngesikhathi bewela uphathe eClermont eThekwini. uRamaphosa uzwelane ke nemingeni ekhahlamezekile ethi umnyango wezokubusa ngokubambisana neindaba zomdabu uzosebenzisana nabo bonke abathintekile uqinisekisa ukuthi bathola usizo lalo lonke uhlobo kwazise lena inhlekelele bokungakaze nakanye kucatshanga ukuthi ingahlasela nakuleli. Njengamanje silapha endaweni yaseClermont eThekwini nalapho kuhambele khona umengameli wakuleli uCyril Ramaphosa ukuzohlola ke isimo ukubheka umonakalo odalwe yimvula ezibonakeleke kusona isifundazwe kwaZulu-Natal kusukela ke kuleli sonto. Nehlelwe ingozi enkulu edlula nezinye ingozi esike sazibona. Baye bangichazela ke ubanzi bangitshela ukuthi endaweni eziningi kumosheke kangakanani nabo eyona into ebuhlungu kakhulu ukuthi kushone abantu abaningana izindlu zabo zidlekile itrada amabroko manje bala naleli sonto yelabhidlika kamosha kwaba nengozi. Sitheke masize nalapha sizozibonela ngoku ukuwenzela ukuthi sibone ukuthi uhulumeni uzokwazi ukuthi ancede kanjani. Ukuzwa kabanzi ke ngokwenzekile kuyona le ndawo yaseClermont lapho khona ke kubhidlike elinye isonto nelihololeke ekutheni kudlule emhlabeni imphefumulo yabantu abane. Sikhuluma ke naye ubaba uNyembe mhlambe ongasichazela kabanzi ngokwenzekile. Baba Unyembe sikubingelela. Yebo ntombi yami. Baba sicela nemhlawumbe usibeke esithombeni ukuthi kwenzakaleni la njengoba sibona umonakalo ungaka. Okwenzekile ilokho ucisha ukuthi ngenxa yemvula isonto lasinka. Uma lisinka kusho ukuthi udonga lwaqhekeka. Lwase luyawa kusho ukuthi lwawela ngakimina kuma cottage akhona lwawela ngakuwona lwabhidliza wa affecteka ama rooms awu6 kulawo ma rooms abanye bakwazile ukuphuma kodwa emndenini la kushone khona abantwana abawu4 ubaba wakhona wake watrapheka kodwa noma yafika irescue team ayikwazanga ukufika la ngoba imigwaqo ayivalekile bafika behamba ngenyawo uma sebefika ngenxa ukuthi kwakumnyama ugesi ohambile bathi abakwazi ukuthi bangasiza ngoba nezinto zokusiza azikho. Mhlawumbe ngizocela nje uza kwethu usicela ubuthelezi mhlawumbe nje asikhombise la ngemva kwethu okwenzekayo njengoba bese ngishilo phambilini ukuthi ke lendlu le yesonto iwile nosekuneminyaka ke nokho ngokusho ke kwababa ukuthi isineminyaka ikhona kule ndawo lena awubhuti babhizi bazama pequlula noma ukuthi bakhiphe wonke udoti osele khona lana bayatakula siyabona izindlu eziwile kukhona nje futhi engiyibonayo lapha yangaphesheya lapho osekuvuleke khona umhosha osengazi ukuthi impophoma uhamba ke wehla khona eduze kwezindlu zabantu. Lokhu ke kukhombisa sona ke isimo esenzeke kuyona le ndawo le yaseClermont eThekwini ngenxa yazo ke imvula lezi esibonile kusukela ngolwesihlanu lwesonto elwedlule. Ngesikhathi ithimba lezindaba likhulumisana nabanye ke babahlali bakule ndawo yaseNtuzuma nalapho ke bekulindeleke khona umengameli wakuleli uRamaphosa ukuthi ke aphinda ihambele lona le ndawo amalungu omphakathi athi ke akhahlamezeke kakhulu njengoba kudlule emhlabeni abantu ababalelwa kwa14 bathi ke bakhathazekile ngokuthi angeke balithola usizo njengoba ke kusukela ngonyaka u2017 badilikelwa izindlu kepha ke bangalithola usizo. Bathi ke bafuna ke umengameli kanye nohulumeni abacacisele ukuthi kuhluke ngani esikhathini samanje. Abantu bawelwa izindlu from 2017 ziyawa izindlu
umphakathi awusizakali. 2019 ziwile izindlu abantu abasizakali. Kumanje kunabantu abagqitshwe izindlu la iziwile izindlu into engabe ivinjiwe before kulungiswe abantu bakhelwe izindlu zangempela. Kwamina ngikhuluma nje ngivonqa amanzi ngiloko ngivonqa amanzi ngalelela ngidli yakamakhelwane iwele kumina. Angeke ngise ngimblame makhelwane ngokuwa kwendlu yakhe kuyena onethi simvula. Kodwa sicela uhulumeni asicabangele asikhumbule abeze bangalindi ukuthi kuze kuphume idumbu njengoba kuyimesi kunjena kufe abantu bawela izindlu bagqitshwa izindlu. Why bengangena endlini babheke la door to door babheke inkinga bakhele abantu abaxakekile. Sicela usizo bakithi. Babalela ku-253 abantu abasabiwe njengasebelahlekelwe imiphefumulo yabo kanti ke inqwaba isadukile ngenxa yazo lezi imvula. uRamaphosa uthi ke baseyinhlelweni zokuhlonza lesi sifundazwe njengesehlelwe inhlekelele nokuzosiza ukusheshisa imizamo yokulekelela abakhahlamezekile. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Umndeni wakanene efuyeni enyakatho nesifundazwe kwaZulu Natal uthi udinga ubulungiswa emva kokutholakala kwesidumo sentombazanyana yakhona uSithobile Nene eneminyaka eli-15 yobudala sesingamathambo emva kokulahleka ngenyanga kaNhlolanja. Ilungu lomndeni uBongani Nene uthi uhulumeni kumele lusukumele lolu daba lokusocongwa kwabantu besifazane. Lo mndeni kusazomela ulinde imphumelo yolibo ofuzo phecelezi DNA ngaphambi kokuba kungcwabe isidumbu. Emva kwezinyanga ezimbili umndeni wakwanene efuyeni entambanana ugcina usitholile isidumbu sentombazanyana eneminyaka eyi-15 uSithobile Nene owalahleka mhla ziyi-11 kuNhlolanja. Amathambo nokukholakala ukuthi awale ntombazane ebifunda ugrade 10 enhlangweni atholakala ehlathini elibude buduze nekhaya lakhe. Umntwana ebudukeni kwakhe uduke ngomhla ka-11 uFebruary. Kwazi ukuthi ngomhla ka-13 kuMarch sazothola amathambo laphana emva kokuba ade edukile umntwana emva kokuba ade sicini. So kwatholakala amathambo noma lawo mathambo ayitholakala engaphelele ehlathini. Kwazi ukuthi ngomhla ka-10 uFebruary kwaphinde kwazotholakala amanye futhi eduzane April. Kwazotholakala amanye eduzane kwalawo kade kutholakale kona lawo amanye uqala. Lokho kusididayo ngoba namaphoyisa amanye afika laphana afika nezinja kodwa amanye kwangatholakala lutho. Lo mndeni usuzwakalisa ukuthi ufuna ubulungiswa ngokushona kwalengane futhi ufuna nohulumeni angenelele ukulwisana nalesi sihlava sokubulawa kwezingane kanjalo nabesifazane. So siyacela nje kubulindozana kuhulumeni ukuthi aphakame azosiza la emphakathini wasefuyeni ngoba sinenkinga ngempela njengoba uduke nje umntwana lakwanene okungenzeka ukuthi kusazoba khona inkinga ezokwenzeka. Siyacela kuhulumeni ukuthi asisize bandla afike azosiza sithole ubulungisa ukuthi umntwana uduke kanjani. Siyacela ke ukuthi umntwana njengoba sivele nathi sisalindile nje DNA ngoba kulokho kokuqala kutholakala amathambo okuqala kwakuvele athatha amathambo kwakwenziwe DNA. Njengoba sekutholakala lawo esibili nje manje still namanje sazoba nenkinga ngoba kusazophinda kokwenziwa amanye futhi. Lokho kwenzekalayo ukuthola ukuthi ke kusazolinda futhi esinye isikhathi esingasazi ukuthi isikhathi esinganani sisilindile. Amaphoyisa akazange atholakala ukuphawula ngalesi sigameko. Kanti lo mndeni nakubusa zolinda imphumela yolibo fuze kodwa usuveza ukuthi uyafisa ukuthola usizo lokufihlwa kwalengane njoba engekho osebenzayo kuleli ekhaya. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo efuyeni entambanana. Ubonga Vilakazi wakwa-17 eNgwenyama eBhiliya ngaseSangoyana ngaphansi kwamasipala uMfolozi uthi ukubanjisa udonga kwesaguga uSikhosiphi Vilakazi oneminyaka engama-73 cishe kwamlahlekisela ngempilo yakhe njengoba esinde ngokulambisa ngenkathi indlu ahlala kuyona ingenisa amanzi okuthiwa besegcwele indlu yonke njengoba bekuneyimvula eyinamandla ngomsombuluko. Kuzokhumbuleka ukuthi sike sabika ngalolu daba lesaguga esiswele indlu. UVilakazi uthi batakulele isaguga kule ndlu ngoba bephumile babhekana bengomakhelwane ngesikhathi imvula inetha ngamandla. Ubonga Vilakazi waku-1 17 eNgwenyama eBhiliya ngaphansi kwamasipala uMfolozi
uthi usola ukugqoza kwentuthuko okucishe kwabulalisa sineminyaka engama-73 njengoba sikhishwe endlini yaso ebesigcwele amanzi ngendlela exakile njengoba bekuhlasela izimvula ezinamandla kulesi sifundazwe. Uthi ukungenelela komakhelwane ikona okusize lesi saguga esihlala sodwa ngenxa yokungabi nawo umndeni. Ngoba kunezimvula nje umkhulu konakalile kakhulu nakuyena. Kuze kwamphoqa ukuthi no akavela akhishwe ayolala komakhelwane ezama indawo yokulala ngoba imvula ingenile ubeka umphongolo ngaphakathi ugcwala. Isimo sikamkhulu ke asikho sihle njengoba kwakade kubonakele nasekuqaleni. Umuntu ohlala yedwa akangenaye utholthi noma kanawo ngisho ingane utholthi ngamsiza eseduzane kwakhe. Kodwa ke sibonge khona omakhelwane ukuthi bakwazile ukuthi befike bembhekelele. Ubese ekhala ngokuthi kukhona bake bafika ngemuva kokuthi iziko lezindaba ze1KZNTV libike ngodaba lwalomkhulu. Benza izethembiso okumanje bakaze babuye. Kodabeni lika kamkhulu phambilini khona abake bafika. Ngicabanga babephuma ngaphansi kamasipala noma ngingasakhumbuli ukuthi bethe bawobani. Usiza bafika nalo bathi bazobabheka ngokwendlu ngokothayela bazofaka amawindi befake iroof phezulu. Imali abathi banawo bathi imali engango 8,000 kodwa bazoqhubeka ke befona ukuze kuyoklenywa leyo mali kiwe mhlawumbe kokobiriti kuyolungiswa kuleso simo sikanjani. Namhlanje abakaze beze bebuye. Bengingakujabulela ukuthi mhlawumbe umkhulu mayengaba khona usiza kangalithola mhlawumbe ngokwe-RDP kungaba likhulu kakhulu ngoba indlu izogcina iwa ephakathi wayena. Uthinta umasipala umfolozi ukuthola ukuthi kungaba umkhulu ukhona yini kuhlulwa abantu abazohlomula ngezindlu. Bacela imininingwane yakhe bathembisa ukubuyela kuthina nokuze kwashaya isikhathi sokuthi siye emoyeni bengakabuyeli. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuZamando Sicele ngisebhiliya. Inhlangano emela abangcwabi kuleli nafupha SA sizwakalisa ukukhathazeka ngokwanda kwemizimba yabantu abayithuthele kwezinye indawo ngoba befele keziqandisi ozokugcina kimzimba ngenxa yokuhamba kagesi okhahlanyezwe kezikhukhula kwathinteka nama-generator. Lokhu ke kuvezwe yilo nguhlalo lenhlangano Umuzi Hlengwa kwingxoxo ekhethekile neziko lezindaba eThekwini. Njengoba izimvula ezinamandla ziqhubeka nokuyidliva kulesi sifundazwe sashiya umonakalo, asigcinanga ngalokho kodwa nabangcwabi baphinde bathinteka mayelana nawo lo monakalo. Abangcwabi bakhala ngokuphazamiseka ngenxa yokuhamba kagesi okudala izona izimvula nalabo beveza khona ukuthi kubenze babhekana nomthwalo wokwanda kwemizimba abangazi bazoyigcinaphi njengoba nama-generator wabo egcine sengenwa amanzi kwaphinde kwandwa nemizimba egcina emakhazeni abo ukuze kwaphoqa ukuthi bayise kwezinye izindawo. Le nhlangano ithi udaba lwamathamba abantu abentante entuzuma into abekade bakhala ngayo kumasipala waseThekwini nanjengoba kuyimanje bebhekane nomthwalo onzima wokuthi baswele indawo zongcwabela kuyona. Complain kaningi ngendaba yamathuna ongabi khona kwamathuna enough eThekwini. So part of what is going on ukuthi umhlabathi kakhulukazi walapha entuzuma umhlabathi usheshayo iguguleka uma nje kukhona imvula ufana nesihlabathi okwenza ukuthi ke amanzi anamandla mayefika asheshe awususa umhlabathi bese kubalula ke ukuthi kuphume okungaphakathi. Kuzokhumbule ukuthi akugona koqala lokho. Uhlengwa uthi umphakathi nawo unesandla kulokho kokuphuma kwamathamba abantu entuzuma. Abantu bathi mabelahla udoti bawufake kulama boreholes asuke khona la umasipala akhandele ukuthi uma kuba nezikhukhula noma kuba nemvula nama amanzi excessive akwazi ukungena khona ahambe. So ilokhuza ama drainage system amaningi akhiwe avele angcolile kodwa ke njengamanje even kuthiwa ama drainage systems ethu abe in good condition bekungeke kusebenze lokho ngoba imvula ine ngamandla kakhulu. Kanti uhlengwa uthi abakhathaze ukuthi kungabikho ukuxhumana phakathi kwabo nomasipala njengoba sebethola imbiko ethi kuzophazamiseka izindawo zokungcwaba kuyona lempela sonto. Besicela umasipala ukuthi
akwazi ukuxhumana nathi uma kuba khona izimo ezifana nalezi ngoba they are now expecting us ukuthi sihambe siyochazela imndeni ukuthi anizokwazi ungcwaba ngoba kunesimo esikanje kodwa abazange basiconsulta and tell us. We are not saying we want to be worshipped, what we want to be consulted, so that must convey messages, convey a good and a proper message. Le nhlangano kulona leli sonto ibe nomcimbi wokubhunga kabanzi ngenqubela phambili lokusebenza kwayo kanjalo nokukhetha ubuholo obusha. Ngudebo Khosibisi eThekwini. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya neindaba zethu. Asiphinde sinamukele kwiindaba ze1KZNTV nazi ehamba phambili. Umengameli uhlole umonakalo Kwelikamthaniya. Indida ngengane etholakale isishonile. Kanti sisinde ngokulambisa isaguga. Olilungu leshamthetho saKwaZulu-Natal uThokozile Gumede uthi sesiphelile isikhathi sokuthi abantu besifazane babe ngokha ngezile kodwa ke kumele basukume babhukule bangene entsimini balime. Phakathayo kusho lokho ngesikhathi kunenkonzo yabesifazane lapho bebethekelana khona ngolwazi olwahlukene lokuyihlomisa ukuze ke bekwazi ukuzimela eRichards Bay enyakatho neLikamthaniya. Phakathi kwezinto abakhulume ngazo kubalwa nokwanda kwesibalo sabantu besifazane abathola ukuhlukumezeka. Oyilunga leshamthetho saKwaZulu-Natal uthi abantu besifazane basukume babhukule bangene entsimini balime ukuze bakwazi ukukhulisa izingane zabo. Uthi isikhathi sokuthembela kubantu besilisa siphelile. Uthi abantu besifazane bangalima bondla imindeni yabo baphinde bazivulele namabhizinisi. Ukuqasheka kwabantu akusenzeki. So abantu abangabheki kakhulu ukutheni bazoqashwa. Ababheke kakhulu ukuthi bazoyisebenza kanjani ukuze bakwazi ukukhulisa izingane zabo. Thina ke abantu besifazane so overall ukukhulisa izingane uyayifundisa wenza yonke into sonke size soundle ngisho ama extended families. So la phansi enhlabathini siyakwazi ukuqoqa nombani kuze imindeni iphile kudayiseke. And iagriculture ayiyona imarket ephelayo ngoba lokho wazala uyadla. Unesibalo nje sithizo ofanele kusidle ngosuku. Uthi abantu besifazana bangazibandakanye nokuhlukumeza uma besilisa benza ubulwane bokuhlukumeza. Uthi umuntu wesifazana akahloniphe ukuze lonke icala lokuhlukumeza lisale nabantu besilisa. Uphinde wagcizelela abasifazane ukuthi baziqalela amabhizinisi abo. Ukuthi ayibe u50-50 iGPV. Akube yibo bodwa sibayeke nomsebenzi wabo ongcolile okuhlukumeza. Asibe abantu besifazane uNkulunkulu asibekela wasidalela khona ukuthi sibe yikho ukuthi sithanda abayeni bethu sibahloniphe sikhulisa abantwana bethu singacontribute nje into enzodlame. Abantu besifazane basalele emabhizinisini. Gijima amadoda phezulu nje wagijima amathenda phansi phezulu abantu besifazane balandela ngemuva. Umonakalo Consulting uthi ucobelele abantu besifazane ngolwazi ukuze bakwazi ukuziqalela amabhizinisi abo. Uthi kubalekile ukuthi abantu besifazane bahlome ngolwazi lamabhizinisi ukuze baxoxe ikade eziko. Bengizokucobelela ulwazi kubantu besifazane mayelana namabhizinisi ukuthi mabefuna ukwenza amabhizinisi abo kufanele baqalephi ukuthi nje mali ingekho inhlobo uqalaphi wenze njani yipi nemigudu ufanele uyilandele yipi neminyango ongqongqoza kuyona ukuze ukwazi ukuthola ukuthi ibhizinisi lakho libhaseke ngokwendlela. Kusuke nalapho ukuthi ke imaphi ezinye izinhlobo zokuthola amathuba ukuthi ibhizinisi labo likwazi ukuxhaswa nokuthi futhi ibhizinisi mase likhona ke silikhulisa na kanjani. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza Amando Sicele ngiseRichards Bay. Wamukele ngesasasa ekhaya kubo ulungelo mthetho wasenhlabosini kwesakamthetho empangeni enyakatho KwaZulu-Natal ophumeke phambili kumqhudelwano weWorld Skills Competition obubanjelwe ezweni eNamibia. Lo mfundi waseCoastal College eAppelspoort ubashayeka amakhanda ngokubeka ke Eastern phecelezi bricklayer nokumenza waba kohamba phambili ezwenikazi iAfrika. Unyambose uthi unesifiso sokuthi ngelinye ilanga asungule inkampani yakhe nalapho kezoqasha khona intsha entula umsebenzi. Umfundi wasekoleji Coastal College Appelspoort ubashaya emakhanda abanye oza kwabo kumqhudelwano weWorld Skills Competition obubanjelwe ezweni iNamibia. Lensizwa ikwazile
ukubeka isitini yaqeda kuqala nokuyenze yaba umakhi ovelele ezwenikazi Afrika. Competition world skills competition edila nawo wonke ama trade akhona ngabe plumbing, welding in kahle iqala from iqala ukuvesa ama colleges kuze ama provincials kuze ama nationals gcine sekuselectwe i-team ezohamba iyovesa ama country ala eAfrica. Well mina bengivesa ama country awu 7 ngaphuma ke number 1 ngathola igolide shuthi the intercontinental champion number 1 bricklayer eAfrica yonke. Ulungelwa Mthethwa uthi unesifiso ngelinye ilanga lokuthi abe nenkampani yakhe ukuze akwazi ukuqasha intsha engenawo amathuba omsebenzi. Kanti ukunqoba kwakhe kulomcimbi uveze ukuthi kuzoqhuquzela nenye intsha uba isebenze ngokuzikhandla ukuze ikwazi ukufezekisa amaphupho ayo. Ngingakwazi ukufundisa bricklaying kulula kahle moyithanda nje ngingakwazi ukuthi ngifundise abantu and mawukuthi amaphupho ami ayafezeka ngigcine sengivulile ikampani yami ngibe sengikwazi ukuqasha abantu abaningi kahle uma usithanda iskills sakho uzokwazi ukuthi usimasterishe ube accurate ngalendlela uthando nokuzimisela nje olubalekile. Uyise kaLungelwa uzwakalisa ukuthi kubalekile ukuthi intsha igxile kakhulu esifundweni ingalibali isidakamizwa. Kubaleke kakhulu ukuthi bayinikele emsebenzini yabo yesikole. Bayishiye lezi zinto lezi ezisemaceleni engasizi umuntu ukumbeka ezingeni eliphezulu. Sikholelwa kakhulu ekuthenini izifundweni nje abagxile kuzona kakhulu bekhohle lezi zinto ezisemaceleni. Lensizwa beyenzelwe umcimbi okuyamukela ekhaya enhlabosini kwesakamthethwa. Kanti ngomfumfu kulindeleke kuba alibhekise ezweni laseChina ukuyomela izwekazi iAfrika. Esidabeni 1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo enhlabosini kwesakamthethwa. Owesifazane waselokishini lasesikhaleni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal onebhizinisi elikhiqiza insipho yokuwasha izitsha uNonhle Sithole uthi usakuthola kunzima ukuthi akasabalalise umkhiqizo wakhe njengoba abanye bembukela phansi njengoba nakhe ngumuntu wesifazane futhi empisholo. Ekhuluma ke neziko lezindaba kwenkathi kunomcimbi okucobelela intsha ngolwazi kwezamabhizinisi engwelezana enyakatho lesifundazwe. Umondise uveze ukuthi unesifiso sokuthi ngelinye ilanga aqashe inqwabe besifazane entula amathuba omsebenzi. Elakuleli lisabhekene nesibalo esiphezulu sentsha engasebenzi ngenxa yokuntuleka kwamathuba omsebenzi. Umunye wesifazane osamncane onenkampani ekhiqiza insipho yokuwasha izitsha uthi usakuthola kunzima ukusabalalisa umkhiqizo wakhe njengoba abanye bengamthembi ngenxa yebala lakhe nanokuthi ngumuntu wesifazane owenza lo msebenzi. My challenges engibhekana na on daily basis is that as ngumuntu omnyama omanufacture into zokucleaner, people are very hard to believe ukuthi umuntu omnyama naye ngazenzela something from eqaleni. They believe ukuthi na they need to go outside and outsource and buy cleaning materials kwabanye abantu because they failing ukuthi kumele besupport umuntu omnyama because banokuthi namhla simba akwazi ukuzenzela. So mina I'm that person ofuna empower abantu abancane ukuthi enabekwazi ukuzenzela lezi zinto bekwazi ukwemanufacture bona from eqaleni and siyayidinga isupport kubantu futhi abamnyama as well kuwona nje wonke umuntu let me not be specific ukuthi ngisho umuntu omnyama kuphela kona wonke umuntu ozokwazi ukuthi ena asisize ukuthi ibhizinisi likhule liqhubeke. Yes, ama clients nginawo ngwakenele ever since bekhonile abanye kongitrust beqalile bathenga this products from mina, so kuyasebenzeka akufani nokuthi ena ngilale ngadlele. So this product it's going and it's growing. Inhlangano engenza inzuzo emphakathini iTSEI ihlela umcimbi okucobelela osomabhizinisi abasafufusa ngolwazi olunzulu kwezamabhizinisi ikakhulukazi entsheni yakhele le ndawo. We have noticed ukuthi imisebenzi ayikho and futhi ayitholakala lezi nkathi, so it's better to plot and empower youth ekhona la ngoba manje there's a very big high rate of unemployment due to youth, and youth iyo lena esithembele kuyo for ifuture yethu. So if youth ifile then ifuture yethu ngeke kube khona. Lo mcimbi ubuhanjelwe na usomlomo kamasipala uMhlathuze ukuzoqinisa intsha idolo
ngokuthi kumele nayo ikwazi ukuhlomula kwemisebenzi kamasipala ngokuthi ingene kuhlu lwezinkampani ezohlinzeka ngezinsiza kumasipala. Ngikhulume namathenga la abantwana babasize ukuthi umsebenzi wabo akade display kanje kodwa benza sure ukuthi abantwana bayayivula database babo ngoba into lithi emhlathuze intsha yona eyiningi engaqashiwe uma ke intsha yasisukumeleke thina fanele assist. Intsha yakhele le ndawo ibiphume ngobuningi bayo ukuzothamela lo mcimbi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo engwelezane. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya neindaba zethu. Asiphinde sinamukele kwindaba ze1KZNTV nazo kuyizona indaba esithi zihamba phambili. Umengameli uhlole umonakalo Kwelikamthaniya. Indida ngengane etholakale isishonile. Kanti sisinde ngokulambisa isaguga. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 14 rand 45 cents kwidola laseMelika libe ngo18 rand 78 cents kupondo waseBrithani libe ngo15 rand 66 cents uma liqhathaniswa neeuro yase-Europe. Intengo yegolide ime $1,970 43 ounce kuthi intengo yayo engahluziwe yona ube ngo$104 64 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lezigamagebhula iOrlando Pirates siyikhipha isitatimende ngokulimala kambi komdlalo wayo wasemuva uPaseko Maka oshayisane kabuhlungu nonozinto waleli qembu Richard Ofori. Ngokwesitatimende siveza ukuthi lo mdlalo usesimene esethembisayo akazange alimale kakhulu ekhanda kepha nje ulimale kabuhlungu ebusweni kanye nasekhaleni. IBucks ibibhekene neBaroka FC kumdlalo ogcine kuphele ingekho efuna ukugoba uphondo kwaba yiqanda ngapha nangapha. Ake sibheke nasi isimo sezulu. Nina bakaMkhumbi kudluka sibone amakumgedlela zingake besiyiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo ukhumu.